Yo, back ngenye video. We just exploring, man. This is Sifike Kanjani La by uMr Zungu. Sibonokuhle Zungu, that's the name of the poet. Awuthi sibuze ukuthi usiphathele. Sifike kanjani la? Empeleni sifunani la? Ezintweni ezingaka ebesingazenza siyenzeleni le? Engani thina sinenkani siyagoloza siyaphindisela pho sivumelene ukushawa impilo kanje. Sifunani la? Ah, thina sinenkani siyaphindisela. But la kumele sibe nenkani khona siziphindisele khona, we just feel defeated. Kungani sishawa impilo kanje? Ngithi siyaphindisela pho sivumelene ukushawa impilo kanje. Sifunani la? Ngithule nje ngibheka isizathu sokuthi sibekwa yini la. Engani sihambe siyacinga la. Injalo ke nempilo yokuhamba ucinga ugcina ungasayiboni nendlela. Kanti impilo injalo ke sithatha Injalo nempilo yokuhamba ucinga ugcina ungasayiboni nendlela. Ukucinga is asking around. So injalo nempilo yokuhamba uloku ubuza ukuthi uyakuphi. You'll end up getting lost. Ugcina ungasayiboni nendlela. Kanti impilo injalo ke zithandwa zami. Uma sincenga iyashaya kanti uma singayincengi iyashiya. Ingakholwa yikamnyaka iyagadla. Ubufakazi bokuthi sonke empilweni sinesizathu ezingafani. Ngoba mina noma ngabe bengisemgodini wokufa ningiphosela intambo ngiyathemba lokungikhiphela ngaphandle, mina ngiyazi ukuthi bengizoncamela ukuyibona ingifanela kangcono uma ngiyigaxe emqaleni. Uyakwazi ukwenza usizi. Oh, noma ningangiphosela emgodini okanye noma ngisemgodini ningiphosela intambo, ngethemba lokuthi ngizophuma kulo mgodi, ngizoyibona ngathi ngifanele kangcono uma ngibeka around my neck. So even if you are faced with, basically uthi mangabe you are faced with a situation, any situation, there is hope. But thina i-hope asiyiboni. Lento esibhekene nayo sibona ngathi yengcono ukuthi sizibulale. Powerful. Fanela kangcono uma ngiyigaxe emqaleni. Phandle mina ngiyazi ukuthi bengizoncamela ukuyibona ingifanela kangcono uma ngiyigaxe emqaleni. Uyakwazi ukwenza usizi lakho ihlaya. Angikusoli. Nami uma bengibuza bethi ngikhalelani ngithi angikhali. Bengibala amaconsi ezinyembezi zami ngoba ngenzela ukuthi ngingakhali izinyembezi ezizodwa kabili. Angikusoli. Uma uyibona ikufanele kangcono ngasemqaleni intambo njalo uma bekuphonsela ababulali bakho ngcono uzithathe impilo kwesibili. Yacaca imizwa yami ingenza isilima. Ngoba ilokhu ifuna lesi silima esangilimaza mhla ngilima la. Ngibala ukuthi konke lokhu kuwubala. Umfanekiso wempilo uma ingishintsha imibala ngiyabala ukuthi kukangaki ngilokhu ngizilahla endleleni ngenxa yamampunge okuthi intandane enhle umakhothwa ngunina ebesuke kuphi nolimi lwakhe mase zinginethe emhlabeni. Intandane enhle ayikhothwa unina. Kepha ayikhohlwa unina. Ingani nina nenza iphutha manihamba nidweba amabala kuzo zonke izindlovu, nithatha umboko wendlovu nunike impisi. Ibonakala iseza ukuthi esemvu lesiya sikhumba esimbathe lapha. Mina-ke ngizothula okokugcina noma ngiqale ngikhuluma inkulumo yami yasekuqaleni ekugcineni. Ngathula ngase ngaqonda ukuthi esiphethweni kukhona isiqalo. Benginesifiso sokutshala izingilozi esibelethweni. Kuyamangala-ke namhlanje uma ngisithola ngivuna isivemvane esizwini, uhlevane emzimbeni. Niyeke amanga nina ukulokhu nincoma ingqama uma ihlehla ibuyele emuva nithi iyolanda amandla. Vumani isuke ibalekela ukwehluleka. Sifike kanjani la? Inkinga yethu sidukile. Nami bengihambe ngicinga, ngahamba ngahamba ngangafika la bengiyakhona ngajika, ngabuyela emumva, ngangafika la bengiqale khona ngajika, ngangafika nala bengijike khona ngabuyela emumva, bathi ngiyaduka. Bathi angiduki. Usizani ke ukuhamba ucinga umuntu ngesithunzi sakhe kanti usemva kwakho uyakulandela. Kubuhlungu, ufe kabuhlungu ngingamazi igama lakhe ongethiwanga. Usizani ke ukuhamba ucinga umuntu ngesithunzi sakhe kanti usemva kwakho uyakulandela. Kubuhlungu, ufe kabuhlungu ngingamazi igama lakhe ongethiwanga. Ufe kabuhlungu esezaliwe ingwiji khebu, uzalwe kabuhlungu esefile. Sifike kanjani la? Eish. Sifike kanjani la? Asisaboni nokuhle, sekumnyama. Sifike kanjani la manzini? Sifike kanjani la manzi? Adungekile la manzi. Uyabona isilonda sakho lesi singapholi, lokhu sithunuka. Sifike kanjani la? Sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Sifike kanjani la? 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 Asibuyele emuva. Inkinga-ke mina angisenawo amandla okubuyela emuva. Angithi amandla akho akimi, awakho awami akuwe. Amandla ethu asemuva. Sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Ah, amandla ami akuwe, awakho akimi. Sifike kanjani la? Masibuyele emuva sothatha amandla. Ah. Akimi, awakho awami akuwe. Amandla ethu asemuva. Sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sengithule ngaze ngaqonda ukuthi mina nawe ngathi singamawele emoyeni. Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Sifike kanjani? Ah, killed. Sifike kanjani la? Sifike kanjani? Thina siyadelela. Sithi sinamandla, but masihlangabezwa inhlupheko, we can't even go war to war nenhlupheko. Sifike kanjani la? Amandla ami akuwe, awakho kimi. Indoda mayibuyele emuva bathi yothatha amandla. So asibuyele emuva because of amandla kula khona. Sifike kanjani la? Killed. Ah, killed, man. Whew, this gave me chills. This gave me chills. Sifike kanjani la? I think, guys, if there's any person who knows ukuthi where I can get the content as this one, please, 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 please comment and just give me the page name. Please. I have to see these videos, man. Damn, man, that gave me chills. Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. We out.